Ake ngibingelele igama lami Xola Ntwana kaGwala ngiphuma lapha kwibhekiswe media ke namhlanje ke silana ke eAshdown eZB la ke khona ke kube nenkinga khona la kusheko khona itransformer abantu abanagesi sokunesikhathi bengenawo ugesi so ke imedia ke izele ke namhlanje sizoza ukuthi ke ingabe ke ugesi wabo ke uzolungiswa nini nokuthi kanjani nokuthi ke kuyazwakala ukuthi khona ke abantu ke abathe balimala kwalimala ke nezindlu zabo esikhathini samanje sizozwa ke ukuthi ke ingabe ke uEskom noba ke umasipala sizokuthi lo gesi ungaphansi kwabani kahle kahle ukuthi usizo bayalithola yini sizoza ke umphakathi uyafika njengamanje bazosicobelela ukuthi ke kwenzakalani ke sizwe ke ukuthi ke ingabe udaba labo ngabe le attendwa yini. Siyabonga. Ngicela ukubingelela igama lami Xola Ntwana kaGwala ngiphumba lapha kwibhekiswe media ekhona khona lana eMaritzburg ngicela nje ugogo nje abingelele asho ukuthi yena ugogo ubani. Sanibona nonke. Ngiyabingelela umama uMkhize lo la uSB. Siyezwa lana ukuthi ke kunomshopho wenzekile lana njengoba kunenkinga nje kagesi lana kushe itransformer uma singena sibuka lana nje mhlawumbe nje ugogo kafoshana angasho ukuthi kwenzakaleni ngoba siyabona ukuthi naba nabazukulu lana ngathi balimele. Njengoba singena gesi nje sivamise ukubeka amanzi ugezi sabeka amanzi ngembawula ngokujwayelekile kanti kuzothindeka isikhundla imbawuleni yavele yawo imbawula namanzi phezulu esebila sihleni ingane la siyotha yawo asithela amanzi sasha nengane okunye akukho nje kuseyalorich okwasha uncane no 4 years sasha thina sibathathu 4 sababa 4 kwaphutha kwafika umakhelwane bonke school laba bafika basithatha bafonele abafana bale ekhaya bafika basithatha silayishe emotweni sabo siphuthukise esibhedlela sasha impela kakhulu ayikancane ayi. Ngiyabona nawe gogo ukuthi laphana emlenzeni wakho une bandage laphana olufakile wegogo manje ke gogo ke ingabe isimo sinjani ke njengamanje njengoba nje kunjena ngoba siyabona ngathi impela nogesi awukalungiswa. Simbi kakhulu ngoba ngazi ngizobeka nje amanzi manje singiyasaba bathe bethi bayayibasa ukuthi ngayibasi bathi kuyabanda sincane sinibekela amanzi nifake isigubhini ongcono ngathi angifune amanzi nje ngcono ngincema ngigodole ngibeke ingube eziningi mase siphelile ngigodole mangigodole ngiyasaba nje manje ntathwa amanzi abilayo nesigubhu ngiyasaba ngcono ngabe kwalutho nje sabeka igesi iyabiza u400 ngigcwalisile umholo wempesheni ngayibuyisa angikwazi ukubeka amanzi egesini igesi iyabiza iyashesha kuphela yokuthi ngipheke kuphela angazi intoni esizoyenza manje ugesi ungekho nje. Ingabe gogo ke lukhona mhlambe usizo olufikile mhlambe njengekhansela kwa mhlambe nabantu abangamalunga abaphethe lana emphakathini walana eAshdown kwaZB? Hayi cha kufika ngalutho kufika usindisa nje kuseni wathi uyayizindaba wababaza nosindisa sethi hayi basazobuye bafike ke bazobheka nabanye nje wasinifikile ke nje akukho unye ke usizo lukhona ikhansela le. Sashelwa itransformer kwakumhla 16 June. Meshelwe itransformer ugesi wabuya kwezinye indawo thina ungabuya ngoba ethi transformer ayishiya. Salandelela ke sacela ke usizo la sicela khona ukuthi sisazi ukuthi kwenzakalani. Hayi ke ikhansela labiza imeeting ke melibiza imeeting last brief ukuthi ke kukusheni kwetransformer ayikho into engenziwa ngaphandle ukuthi kufunakala u96,000 kuvela ukuthi imizi u31 efanele ikhokhe labo 3,000 umuzi nomuzi kodwa abantu abaqhume kule transformer bawu41 mesilandelela ke sabuza ukuthi ke ngoba iningi labantu abahlala ngala abantu abadala eminye imizi ihlala izingane nje zodwa azisebenzi ezinye iphila ngo350 ezinye ziphila ngemali eqolo akukho yini uhlelo olungenziwa ukuthi kulekeleleke ekutheni abantu basizakale ngoba abanayo imali. Wathi ke walandisa ke wathi ke kulelo hlelo ke wasinika amafomu akamasipala lamafomu lawa okuwathola emicishi ikweleti wathi ama indigenous forms wathi asigcwalise lawo mafomu sifaka wonke ama details khona islip esizothola sigcwalise mase sihambisa lapha ekhanseleni ofisini lekhansela. Lokho ke kuzokwenza ukuthi labantu abanhlwempu
akakwazi umuntu onhlwempu uthi umuntu onhlwempu akakwazi ukuproduce uthi unhlwempu ngokuthi mhlawumbe ayeka labor noma enze affidavit ekhombisa ukuthi uphila ngohulumeni nokuthi akasebenzi. Iyona ndlela le yakamasipala ekhombisa ukuthi unhlwempu ezokwazi ukuthi ilekelele kaEskom. Ayike sagcwalisa ke siyahamba ke isikhathi ke siyagcwalisa ke lawo mafomu ke bahambisaya abanye basahlanganisa ngoba iningi lamafomu lifuna ama-householder endaweni eziningi abasekho, bazali bakhona basekho, so ufanele ufaka ama-death certificate nayo yonke into. Umbuzo ko uthi ke mawugcwalisa leli phepha lakamasipala ngoba wena uhlala lapha endlini uthi unhlwempu, uprova kanjani ukuthi unhlwempu mozoprova ngomuntu ongasekho oyi-householder? Ayike wabamba lapho ke wathi ke ezinye izinto ke khipha u-3000. Mawukhipha futhi lo 3000 kuyenzeka ukuthi mhlawumbe unawo amandla okukhipha lo 3000. Mase usukhipha lo 3000 akusho ukuthi ngesikhathi usukhipha uzowuthola ugesi. Fanele nonke nize nimithe u75% nonke no 31. Nikhokhe le mali. Mawukuthi ke shuthi uyawukhipha uzolinda phela ulinde labanye abangenayo imali baze bayikhiphe imali nakumanxa ugesi ulungiswa. Sahamba ke sathi ke siyocela ukuthi ke siyasizwa ikhalo zethu ngoba ezikhaleni zethu ugesi la eAshdown kwaba neamnesty, Eskom wenza iamnesty ukuthi ulungisa ugesi. So unika abantu ushwele ukuthi abantu ababe robhile ugesi ngoba izathu eziningi zokuthi